Na ngo-Queen B manje. Queen B. Ya ngo-Queen B mbuzo. Eh, angimazi yazi. Awu phela ngeke uhlale ungamazi. Queen B wayehleza nawe. Hawu. Emngane, uyiphasile i-exam ye-English? Hey mngane, angazi. Maybe nje ngiyifelile. Mina angazi. Ngathi ngiphasile. Awungempela sibukhulu mfethu, angimazi. Athi ngibona phezulu ngokumazi. Akunankinga. Unakwazi nani ukuthi mhlawumbe uyiphasile? Awu yamakathi. Mngani, ucabanga ukuthi umngani umele naloya mfana? Ayi mngani, asazi, maybe nje bayajola noma yini. Hey, futhi kumele nalesa shipha insango. Ayi mngani, maybe uchomi uchaza ukuthi uyamdizela, sazi ngani. Ye mngani, asithuli, sekunayo indaba zakho, sinayo indaba zethu. Okay. Siyophinde sibonane uma inkosi isavuma. Siyophinde sibonane. Umngane, ngoba phela ngithi uZinhle ngisambona endlini. Hayi, uZinhle sisi uyavakasha. Angazi noma uzobuya yini noma ngeke. Kodwa angathi Hey Sunshine, a new Minnie Mouse point two. Nibhalile yini le conclusion le besibhalisa ama-stress khona kwi-essay? Beyithi Nelson Mandela was the first to be recalled. Cha phela ukwazi ukuthi it's because He's died. Phela title beyithi Nelson Mandela's dismiss. This month. Hey, let's close this topic. Asambe sesitoro msingi. Yazi ukuthi ngirada wena muntu wakho. La, wena mntwana zohle. Awukwazi ukumbona manje. Lo muntu engihlala naye la endlini uyingozi kakhulu. Manje nje ayi ngicela ima. Wakhuluma naye. Khuluma nobani lapho? Ngikhuluma nomngane wami. Ngonakho. Ngiziqhubeka mhlawumbe siqhubele into yakho engayifuni. Khuluma nobani efonini? Bekumngane wami. Ngonakho. Athi ngibone ifoni. Ethi ifoni phela, kwenza njani? Mngani wakho lo. Lo mfana lo mngani wakho lo. Mjola ka, woza la. Mjola ka. Mngani wakho ukhuluma la. Mngani wakho. Eh? Mngani wakho lo. Mjola ka, umthinto ujwayele. Fe. Eh? Wathi lo wena ufeba. Awuye uyeka nini ufeba wena? Eh? Uzokuyeka nini? Uhle umjoyela kabi wena. Khombisa abantu namuhla. Woza la. Azintaba. Uma ungayiyeki namuhla. Ngisenokujeqeza. Ye Sunshine. Why mina mazi namuhla wangaphumi, why? Ngazi yazi, ngathola ukuthi lapha kaya kubaba mpakishela ukuthi ufeyilile mina kuthemba. Kanti uyi-fiasco. Fiasco. Yeah, usethe lapha ka-AI. AI. Ah, nawe-ke ku-dictionary yakho. Hawu. Baba, wayipha ngama-chips udla nga-two manje. Ngibona ngathi yini? Yabona, ngafuna ama-chips akho. Bona ntwana. Ah, tama ngikhulumisa. Wena saludla ngoba Ah, ntwana ngifuna. Ntwana ngiyeka, ntwana ngisafuna. Lo mntu ngizowadla la machips. Wadla ntwana, nginendaba. Mntwana isincwadi wena. Hayi, ngiyakuvuma mina. Yaweka. Yeah. Yabona wena uzokhuluma isincwadi. Uzoba i-businessman, yezwa? Ngiyakuvuma mina. Isincwadi ngiyawadla. Ntwana vele wadla wamampela mfethu. Musikushoni ukuthi incwadi. I abhor them. He, sakubona. Hey, kahleke wena 80 kg. Yini wena ngale zinto zakho? Mngane samsetheni. Elamantombazane ayadelela lawo. Eish, siyabona nje lezi nja zabo baba lapha endlini, angazi noma usamfikile ubaba lapha endlini. Eish, siyabona nje ubaba, hayi. Eish mfethu, yazi nami ngiyasi-understand isimo sakho mfethu, and abantu bayakhuluma la ngaphandle. Nomthobizi nje mfethu uthi wena le mpilo lena uyikhethele. Eh? Ah, ubeke bane bane awubambe la. Small bhuku mfethu. Sithando sami ngibungitshela umusi wami. Bekumele ngenze njani? Small Guluva ngiyamsaba. Queen B mina bengizokhulumela noSmall Guluva. Hayi ngeke. Okay, ukuphi ke wena manje? Ngiright la ngikhona. Mara Queen B. Queen B. Phela nami bengingeshumba. Mfethu khumbula ukudabula ama-chips ami lezansi. Ngawafuna-ke manje. Phela mina ngengilokhu ngingena nawe uyadla noma uphi. Ngiyazi. Ntwana. Sekumele umntu akudelele ntwana. Phela mntwana lo. Yini? Ngicela ukubamba abantu. Kodwa sengiyakusola ngingathi afuna nayo. Phela ungavele ubhedela sidle la sami. I gotta wait, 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 ngicela uma. Amathuba Amfana soyaqeda kodwa kufani. Ey, kade wasusokola amazwe uyaqeda. Hayi nami uthi ngizokubona mfethu. Sabheka la edladleni yabo noma ngiqale la store. Yemngani, why lo baba lo wathanda ukuhlala yedwa? Mani ngibuze. Sawubona. Yebo, Unjani? ngiyaphila njani? Phela why uthanda ukuhlala wedwa? Dlala ngidlala nini ngani manje? Odlalisa nathi. Yini edlalwayo wena ngani? Co hambe uyojika lena, ubuye ngigibele nami. Hayi bo. Ngigibele. Hayi bo. Hey wena ngani ubona ngiyadlala wena la. Oh, uncisha inqola yakho. Nayi ingane ngibhedela. Wenza manje. Ayisemakhakela fana nithi awufuni ukuhamba. Ngibamba ngiwame lo muntu. Yini ngathi ukhona ukhona. Aqeda ipopet kambani dada. Hawu yini bo? Ngithwele. Mfethu kwenzeni? Yini mfethu kwenzeni mfethu? Uyo! Hawu, mntanami! Ubuyaphi? Hawu! Kunini uhambile? Buka sekumnyama ubuyaphi? Buya busuku, umnyama ngaphandle. Okomnyama. Ulala. Ntokombuso. Into ulala. Yebo ne. Yokubuya ebusuku. Ngifune intakho. Ulala. Uqude bakhazi ngaphandle. Hey, umuntu ukuza ufika uthatha i-head. Hey, basazobona. Ngisema ngikhathi ubuyela isikhwama lesi. Basazobona abantu.